Sengizawugcina ngokuqala ngokubingelela ngoba ngibona ukuthi ngizoze ngikhohlwe ngize ngakho. Kahle kahle ntokazi ndithunyiwe. Ndithunywe ungabonayo igama lakhe wenhliziyo kungabe yamazi. Ungithume ukuthi ngizobeka amabili elesithathu selizophuma ngakwena. Izolo bengisesitolo sothando. Cacela ukuthi ndikuphathelene. Ndikuphathele ukugaca wothando yazi into engalinganiseki. Bengifisile ukunginikeza khona izolo unokuthi njalo nje mazodibana ndikubheka njengemuntu ojahile. Na izolo ke kuphinde kwangiphinda ke ndakubheka njengemuntu ojahile kungakhona ukunginikeza lo thando benguphathele lona. Sengiyasicelela phela ntokazi ngicela ungicome. Ngiyakuthembisa ukuthi uma ungakungicoma uthandweni lethu sobabili angeke simfake umuntu wesithathu. Ingcoko nje makuzoba ngumdali kuphela. Kanti mina ngizokuthanda ngaphasi kwamagama amathathu. Elami, elakho kanye nelothando phakathi. Ngisimisele ke nokujezela izono zabuza kwethu abashiye basidalile ngaphakathi enhlizweni yakho. Nopholisa amanxeba abashiyo bawavulile ngaphakathi enhlizweni yakho. Bengishite sengizawugcina ngokuqala ngokubingelela ngoba bengisaba ukuthi ngizoze ngikhohlwe engize ngakho. Sawubona wentokazi. Ngicela ungicome phela mntasemzini.